Ramaphosa bhekisele whoever's the minister of police futhe. Ngicela nje umama umthetho ngezame zakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba Shembe. Kaloku uNkulunkulu njani Shembe? Lengane iphaxe kangaka lengane yazi konke khona phansi komthukuzo welanga lengane ihlani phela basazozalwa mfoka mpunguse lengane kanti sazokhumuka bazeni imana awungichazele nje kunjani linjani izinga lokuphapha kwehla esemesini abanathi ubani lengane yakho ubani Sawubona malumgizo ngizwile ubaba uthe wena ungidelelile ukuthi kanjena nginezisine vele asazomila amazinyo asazomila Mana webanathi uyazi hayi ngena ubaba wakho wrong mina ngitelele mina ingane ehlaniphile kabi wena ihlaniphe edlula zonke ingane engizaziyo eSouth Africa asazomila amazinyo and ngeke kumile amazinyo kuphela ibanathi kuzomila ngisho ifuture yakho uziphathe kahle uzoba yileader yeSouth Africa uzoba mkhulu yes I love you so much banathi Nkosi yami I wish I can meet you I love you so much Mana webanathi uyazi ubaba wakho uyakutshela nti ngumongameli ngiphethe izwe uyakutshela nti mina phethe njengamanje okusikhashana besozela laba abanye uyakutshela banathi Shembe mayengakutshena ngiyakuhlebela yimini ophethe Ubaba wathi wena uyu president wamabhinqa ngicela ukubuza ngempela uyu president Ubaba wakho uhlaniphile futhi wena ibanathi ubaba wakho uhlaniphile mhloniphe ubaba wakho ingane fanele ihloniphe abazali bayo uhloniphe ubaba wakho uhloniphe umama wakho uhloniphe iSouth Africa uhloniphe wonke umuntu bese uqhubeka neziyalo zakho mina yes ngiqala njengopresident wamabhinqa upresident wamabhinqa impela njengamanje kodwa manje sengizoba president wezwe lonke lase-South Africa uzoba president wakho banathi angiguli banathi khululeka ngishiwe yes sizoba khona until la ungivotele thank you very much God bless you I love you so much my daughter manje benimnivelana umthandani ngofuzani lapha uba uyamazi uNeo lo biza umthandani ngofuzani hayi nginyanyise kabi leyo ndoda leyo uNeo ufuna ukushaya uNeo uyenzelani kanti uma siyithanda yazi ovele wasiqeda amandla isikhova wasibukanisa nezwe le ndoda le lutho kwebhuti vele asedluleni kodwa lapho zingangozulu ebhuti uyabona mabhuti mina anginankinga mina nomgodi yabo umgodi mina anginankinga naye yabo noma bengangibiza ngabantu anginankinga naye inje enyanyisayo umfowethu ile nje uThibela but ivethi ihlanje le nje manje yabona leyo nja man le nje lena mfowethu ayihleki iyala mayihlekele zazi insizwa noMshovo noMshovo uyaboMshovo lena mfowethu into yokuthi uyithathe uyonyanyisa ngama-s lena ngoba mayihleka uyabona mfowethu indala into nje yokunyanyisa ubhuti uSmino ukhona ngathi ungapha ngala kahlala khona hayi efethu la Brazil iqhubeke njalo yabona khona le track yakhe lethi ngingalala pepe yabwethu nayo uMabalengwe njalo usazogila imanga imali yase-apps iyafuneka uzophuma Mabalengwe ngathi ngeliphele ngekushaya lesithathu ingaphumile leyo nto ake ngiphendule umbuzo ke namhlanje ake ngiphendule umbuzo South Africa imali yase-apps
Mabalengwe bayayifuna abantu. Laba bantu abafuna imali yase-Absa, nayi Absa. Here is the Absa. Ufuna imali akeza ayithathe. Nayi Absa. Abantu bafuna imali yase-Absa. Mabalengwe. Mabalengwe unemali yakhe yakamabalengwe. Eyase-Absa. Here is the Absa. Hayi imali yase-Absa. Makunemali la akeza ayithathe. Lo ifunayo mhlawumbe befuna uAbsa njengenyanga sengimtholelile uAbsa nayi Absa imali yase-Absa la ya ngaphandle kokuthi kube gqilaza online uzogqilazeka ya Adios. How is nice? Nice, yeah. Hold it, hold tight. Yeah. Umkhalo wami ngiyobheka ingozi amakilongana. Ingozi lomani indwangu. Nangu umuntu ozongwisa. Hey, ngikuxabana nawe nangu. Hey, namkhuba. Hey, kancho. Hey. Usomkhilazo wenza ngempela kumngetho. Usomkhilazo ngempela Go. Yes, please. wenza ngempela usomkhilazo ngempela. Hey, namkhuba. I like that one, shining. That one, the one that is wearing. Okunye ke futhi ke ngicela ke ukudlula sengidlula nje lapha sengigoqa idlule la emabhinqeni ngithi nganza kwethu akekho ngabonanga ihlazo lenzeka kwimpucuzeko kodwa abantu engibakhalela kakhulu abaculi abangazange beze belithola ithuba lokudlala nabaningi abaculi lapha nabafakwa yimina bekhampenelwa yimi lo njengo president baba Ed kanti baba Ed ukuyobabulala. Ayikho into ebuhlungu engibone yenzeka kubaculi beperformiswe intata isound sibheda okwesibili amazwe abo sebelinda isikhathi eside begodole ke when you are the artist you need to warm up, you need to get on stage warm healthy energetic hayi usungena estage uthi kududulwa nje lento yenziwa umcineka ngithi bafowethu njoba ngangishilo ukuthi ngiyamrecalla namanje I still remain my ground. Ngiyamrecalla ayikho into umcineka uyibulela impucuzeko umcineka ukubulela ama event kabasikandi event enkulu kunawo yonke umcineka nje into nje ehamba funa uyohlala ekhaya nje bayoxoxa nomkhaya wakho usihlele bayihlalele phansi ngoba umcineka is fucked up. Lento yenzile lena ubaba uhashela imhlophe ezezo ulelo umkakhe ebusuku ama mic avaliwe ewazi kahle ukuthi best of them all, cream of them all la kumaskani in terms of live performance iyashela imhlophe but iyashela imhlophe has been compromised. Leyo nto leyo ubulala ilegend kanje yana lento yenziwe impucuzeko is a shame and it's really the shame. I'm so sad. And I'm so sad. I was very emotional when looking at those videos ekwenzeka ngendlela ngenzeka ngayo. Ngibongele umfana omncane lapha nosicebo uFokahlamini. Ngambone zame etibula unzima. Ekhombisa ukuthi eke bakwazile ukuthi balokho nje. Ngibongele umfana omncane lapha uduma kahle baphoqa bazama unzima. Yabona. Zonke izinto njengalezi itholele ndidana mfana wami eke uza kahle kakhulu. Ngizwile futhi uzithelele nesibhaxo eke lapha na awumadoda. Laba fana
abafana abanye wabuqoqobala ke waba wena umlandeli ovele lithole lendidana lihambe phambili lapha kodwa uyafihla kuthiwa akungashiwa ngoba laba bayabethana bayaqabulana kuzobe ngokuqala manje kungabe khona ama results ukuthi ubani uhambe phambili ngenxa yokuthi ukhona umuntu ohlale phelezele njalo abacule ngiyabonga ukuthi senigcine nakubona egcina kosuku lokuthi ngempela nikwazi ukuthi nizinsizwa likhona nani ninemizini yenu ninamasende ninezinza kodwa nina noshayela umfana yedwa ihlombe kuze kube yile ngadi nomcineka bangena kwi-trap nami engangena kuyona la ngikhova ingane ngenzisa izinto ezingafanele nami ngihamba ngagcina ngikubona lokho ukuthi kuyiphutha manje ke bona-ke amaphutha wafunda ngomunye umuntu emehlele bakwethu noma ningakhohlisana nithini imcineke noma ningaqabelana nithini nibheda nonke futhi nibheda nonke nje umuntu engomdabukela kwesami isithutha senkosi sesiwukhathile uvuma zonke njengemfene yomthakathi uyabona hanaki futhi akaboni noma setshenziswa kendwa ile ngane lena lengane yamgenda ihlangana nomcineka umfana wangakithi lo gijimayo ayondundulula amabibe emzi yabantu ayomba amathuna emzi yabantu akhulume ngamalawo emzi yabantu izinto ezofa ishuma mawuyinsizwa qondana nomsizwa nje induku zonke ephelele ensizweni hayi ugijima uyombula amakheshi emzi yabantu that is an insult and that is insane. It's a sign and symptom of a failure. Waqala nomuntu wakhuluma ngomndeni wakho, waqala umuntu wakhuluma ngelawo lakho, waqala nomuntu wakhuluma ngechiba lakini. Khohlwa lo muntu lo usumehlule vele ayisekho into ongasazoyikhuluma naye ngoba already his time upheshenza yonke into. Ukungadlali kwe-artist njengodlubheke udlubheke kuyena umuntu ofanele anikezwe isikhathi esikhulu ngoba uyena umculo okhiphe i-album eshisa kakhulu kuna wonke ama-album akhona njengamanje obelapha nemabhidi obekubalekile ukuthi anikezwe isikhathi awucabange ngene mfana kondindwa ethi ungayidelela yonke leni hayi yeyonyakaza inkundla uyabona no baba u4 abantu i-social distance idlala ubi lapha nokubhola singekho thina abanikazi bezinto kodwa kugcina kosuku umhlaba uyabona ngibonga kakhulu nabalandeli abahlaziyayo qanjwa manga kuthiwa uhlonishela ukuthi qanjwa manga how many artists we have done legendary things unforgettable things njengomroza njengonto encane njengobani kodwa aze bayithole le respect ngakho kubalekile ukuthi mangabe ningabaholi nima phambi kwabantu nenze iqiniseko sokuthi niyenze nishoyo ukuthi manizwana amakhona niqabulana amakhona ningazoqabulana phambi kwabantu because you are taking a relationship yenu yangasese ni-expose phambi kwabantu nalaba lantsheni wadlayo nomthobisi isithole nje enqukuqa ngekhanda umcele embalo wase osebenzela ilanga konke lokho anisawathandi manje into ebuhlungu nje ngikhala ngoshatha lo nemhlombe kusayo uyabona awushembe isono lesi jakho ke ngenza kwethu ngithi bakwethu hlala emakhaya enjoy kahle happy women's day kusasa abantu besifazane sibaphathe kahle sibaspoile kube mnandi siphile kamnandi nje emhlabeni sizakhela ubumnandi kusho mina njengondunankulu obambile esifundazweni saKwaZulu-Natal ngithi njengondunankulu obambile esifundazweni saKwaZulu-Natal nanjengomongameli wamabhinqa sengiphetha kanza kwethu happy women's day kusasa yonke into ihambe kahle kakhulu icabinet ngizoyihlela futhi sengifuna ngathi impela amadoda lako asenkasha engasafunele esibheke sezama audition la impela nje lo muntu ozongena siyabonga kakhulu kanza kwethu siyathobeka kakhulu iqhubeke nisiphathe kahle eNingizimu Afrika siyamthanda sisaphethe impela yithi abanikazi bomcimbi ingane zakwethu siyabonga kakhulu kuku festival ngiyabonga lo mfana omnyama lokhu umkhulu ngikhombisa ukuyihlela kahle izinto zakhona uyayithatha izaluleko lapha nalapha kodwa ngiyamdinga usibini ofu kuku festival ngiyamdinga umrozo mfoka afaka ukuthi siqopha umlando ngiyamdinga umzukulu yabona noma kuthi uzobe performance samuya kodwa akaqale la bese ehamba yalaya khona ke ngizwile ukuthi bamzamile abangamthola nomuntu ekhala ngiyamdinga anza kwethu ngoba I'm here to make sure ukuthi I correct history and the legacy kabasikandi ngaphandle kokuchema nangaphandle ekokwenzelela kodwa so far they are coming so well done. Imasi izobona umcimbi wangempela ke manje kuGumbe Festival umcimbi oqala kulonyaka hayi lesishiphi ebesenziwa lapha eMabhidi nalamakhola lawa sebenza nomcinwana nabathule akhothi isihlama sakhe ngisho embonto yabheda sukumani madoda ibana madoda nithatha lento niye nisungula endaweni niyimele ngoba ifile umcineka fanele wazi ukuthi once upon a time kwaye kwaba khona imicimbi okuthiwa imaskandi experience ngisho umgqumeni ababecula ngayo indidane ecula ngayo kwenziwe izimangaliso eMega City umcimbi owaba inkosi yawo yonke imicimbi eyenzeka minyaka yonke yenziwa umfoko kaSibiya iphi namhlanje ayikho ke inkunzi engaphuma esibayeni sayo ineka fanele wazi ukuthi
you have died, you're on natural death, and ngeke usavuka ayisekho into engenzeka. Umuntu engasicishe mhlambe abengconyana ngoba unakho ukulalela noma ehlanya yena ugame for kancane. Nawe ngiyakuthemba futhi umhla ka24 lapho uzokwenza justice ngoba ngiyakwazi futhi umoya omuhle amaculo futhi ngeke belambe kuwe abaculi futhi bayozohola imali esile futhi baphinde baphathwe kahle balale bawotela lapha kumbuso wamaciko basikali festival ngemvo kancane ngiyakuthemba futhi futhi ngiyakuthemba khona usithuthi impela kodwa ngoba uyulalela ngiyakuthemba impucuzeko is normal yizwa ngami. It's normal.